Unasana wawubona ukuthi ngizithatha. Yeah, awubona ukuthi ngizithatha. Awubona. Baba, take that. Wozala. Hey, wozala. Wozala wena. Bye. Umshayeli ukhona malami. Ngiyakutshela sana. Ngesono. Umshayeli loya. Wena nawuyigwala wena bahlezi bakushaya. Makathi yena akakusabi wena. Wena wenzeni kuzakushaya? Bengihamba kanje ngithi. Ngathi hayi wena sanifitheka bona idasi la. No. Sila. Ngizona leqala. No, ile papa. Yes, come on. No. Nasani hino yakukava nasani yona sani hino. Hayi ka hino, hayi ka umangani. Ah, tindekare ka. Bamba sabe baba. Baba, uthubamba. No, Uzibamba. Ekaw. Angekeka Check jump. Jump ngazukanyela. Hayi ka jump. Yo. Check jump. Hayi. Check akubani kona yami. Bayani vele. Bamba siba. Yekela leyo nduku nayo yahlala. Wozala.